Masterizer. Sanibona igama lemovie yethu Stand Off yango-2016 la eseyiqala khona ngengane yentombazane ekuthiwa u-Isabel eyethuka isishutha umbulali owayebulala abantu emathuneni komunye umngcwabo. Wacasha waqhubeka nokushutha u-Isabel ngesikhathi umbulali efaka laba abantu ababulele emgodini wethuna ezebushutha eqondana nabo ubuso bombulali. Eseqedile wagijima eseye emotweni kamalume wakhe. Uma efika emotweni akangamthola umalume wakhe, wethuka u-Isabel ecabanga ukuthi umalume wakhe angabonwa yilo mbulali kuba wagijima esebuyela khona emathuneni. Kanti uzothi uyafika u-Isabel waqondana nangesikhathi umbulali edubula umalume wakhe ekhanda embulala. Umbulali wayibona ikamera ka-Isabel ngesikhathi esethi uyamdubula naye ubethi uqeda ubufakazi yavele yasuka intombazane encane yabaleka. U-Isabel wayebaleka ekhala waze wofika komunye umuzi wawuseduze. Kwaphuma umnikazi womuzi igama lakhe uCarter ethuswa ukuzwa ingane ekhalayo, wahamba wayobuza ku-Isabel ukuthi kwenze njani kanti uzoqhamuka umbulali adubula uCarter emlenzeni. uCarter wahlehla esesheshe ebuyela ngaphakathi endlini wavala. Phezu kwalokho okulimala emlenzeni uCarter wathatha isibhamu sakhe esikhulu walayisha iy'nhlamvu kwase kuwukuphela kwazo ey'mbili ezayisele. Umbulali washesha naye weza khona endlini kaCarter wakhahlela umnyango wangena. noCarter waqhamuka phezulu lapho wadubula umbulali esiswini. Umbulali wacasha lapho ngezansi elinde uCarter, bobabili babelimele belindene. Le ngane u-Isabel yaqhamuka kodwa uCarter wayitshela ukuthi ayiphuthume iyocasha la kade ehleli khona. uCarter wathi mayebuka ezansi emnyangweni wokungena wabona umnyango usuvuliwe. Kwakuvule le ndoda yombulali yenzela ukuthi uCarter acabange ukuthi isiphumile yahamba. uCarter wayisola kodwa leyo ngozi, wacabanga ukuthi lo mnyango uvulwe ngoba kucushwe yena. Umbulali wadonsa igobolondo lesibhamu kade lidutshulwa uCarter. Wabona ukuthi uCarter ubesebenzisa isibhamu esikhulu kodwa esidubulele eduze. Ngesikhathi esezulazula endlini wathola nokuthi ifoni ye-landline ifile ayisebenzi kanti noCarter ushiye iselfoni yakhe. Umbulali ngokubona ukuthi uCarter vele ngeke aze akwazi ngisho ukufonela amaphoyisa, wamtshela ukuthi akamnikeze leyo ngane yentombazane ngoba iyona ewufakazi obone ubuso bakhe. Wathembisa uCarter ukuthi uzomyeka yena ngoba vele uCarter siyazi ukuthi akabonanga ubuso bombulali ngoba begqoke imask. Kodwa phezu kwakho konke lokho uCarter watshela lo mbulali ukuthi ngeke aze akwazi ukumnikeza le ngane. Ngesikhathi umbulali etshela uCarter ukuthi usamnikeza isikhathi sokuthi abecabanga. Look, here's the situation. All I want is a girl. So why don't you send her on down here, let me handle my business, and I'll be gone. My name's Carter Green. This is my house. And so I'm still breathing. You ain't gonna harm a hair on this child's head. Endlini uCarter watshela u-Isabel ukuthi akamthathele ibhokisi lakhe le-first aid khona ezoyilapha la alimele khona. Wamtshela nokuthi akamthele ugologo enxebeni. Washisa nommese wawucindezela la alimele khona ukunqamula ukopha. Nangasesayidini lombulali naye wathola ugologo kaCarter waphinde naye wazilapha ngayo leyo ndlela. Umbulali wathula wacabanga ezibuza ukuthi kungenzeka noCarter ukuthi uyingozi njengoba eyithembe kanje. uCarter no-Isabel babingelelana betshelana amagama. u-Isabel watshela uCarter nomlando wempilo yakhe ukuthi bobabili abazali bakhe bashona engozini yemoto, ethi bebeze nomalume wakhe emathuneni abazali bakhe. Wamtshela nangomalume wakhe uRoger obulawe yiyona le ndoda endlini, ethi kodwa ukwazile ukuyishutha ubuso bayo ngekhamera yakhe. Ukuzwa leso story sika-Isabel uCarter wavele wacabanga nesakhe isitori esibuhlungu sakudala kade ehleli ngaphandle ebanjwa ubuthongo kade egade indodana yakhe idlala ngaphandle. uCarter watshela u-Isabel ukuthi ngebhadi usesele nenhlamvu eyodwa naye, wathi akamlethele ifilimu yekhamera yakhe. Wayikhipha kahle uCarter leyo filimu wayifaka ngaphakathi kwithoshi lakhe elikhipha amabhetri, waphinde waligqokisa uplastiki ukuze livikeleke. Ngezansi umbulali wayebhizi epequlule ey'ntweni zikaCarter. Ngesikhathi eyikhipha ngaphandle izinto zikaCarter ezayisakhalibhothini wabona ukuthi uCarter kahle kahle beplana ukuthi ahambe kule ndawo. Waqhubeka umbulali wapequlula ey'ntweni zikaCarter wabuya nesithombe somndeni. Kuleso sithombe uCarter wayegqoke iyunifomu yasebusosheni. Umbulali ememeza uCarter ethi kanti ingakho uyithembe kanje, ubuyisosha. Wathi kulungile sengiyaku-understanda manje. Wasukuma etshela uCarter ukuthi naye unayo indodakazi, ingane yentombazane ecishile ingane nayo le yahleli naye. uCarter emva kokugoqa kahle leyo khamera yifaka ethoshini watshela u-Isabel ukuthi akayifaka kwithenki yetoilet. uCarter wamemeza le ndoda eyitshela ukuthi ukuze iphethe kahle le ndoda ayihambe ibuyele kwindodakazi yayo le kade ikhuluma ngayo. Kodwa umbulali wathi ngeke aze ayenze leyo nto ngoba umbulali wayesafuna u-Isabel ngokuthi u-Isabel ubone ubuso bakhe. Umbulali waze wasabisa uCarter ngokuthi uzowushisa lo muzi wakhe ukuze adestroye bonke ubufakazi. uCarter wayazi ukuthi ngisho umbulali angawushisa umuzi wakhe ngokuthi uCarter uphethe ubufakazi obugcwele obunefilimu enesithombe sobuso baleyo ndoda kanti futhi bugcinwe kahle emanzini ekungathi ngisho ukuvutha indlu. Ifilimu izosinda, so amaphoyisa azosebenzisa leyo filimu ukuze bathole ekugcineni ngalo mbulali. Wethuka umbulali mayezwa lokho. I understand where you're coming from with all this, man. I understand. I got a little girl myself. She ain't but, well, she can't be no older than the little lady up there, and she means the world to me. I mean, what's more important, the life of a stranger or the future of your family? You feel me? You ain't wrong, mister.
What you think I got to lose, man? I already lost. The kid stays with me, all right? Why don't you just go home to your own daughter, huh? The kid got a picture of you without your mask on, you see? I got you, man. Film's in a safe place. It's in a Ziploc bag under the fucking water. You know damn well there's a decent chance that film will survive a fire for the cops to find. Emgwaqweni ongasemathuneni elinye iphoyisa ekuthiwa uJerry lethuswa ukubona iy'moto ey'mbili ezayibhakile zingenamuntu. Okwakukhona nemoto kamalume ka-Isabel odutshuliwe. Lehla iphoyisa seliyozibheka. Kanti ngaphakathi endlini uCarter wathumela u-Isabel phezulu endlini kwe-Arctic ukuthi akamthathele iwayini elibomvu. Nokwathi uma ifika lapho u-Isabel wabona unodoli. Wawuthatha wahamba naye yona kuCarter iwayini. Kodwa wathi uCarter uma eyubona lo nodoli wethuka ecabanga indodana yakhe eyashona watshela u-Isabel ukuthi akawubuyisele la uthathe khona. Umbulali naye ngezansi wayesaqhubeka nokuphuza ugologo kaCarter esasesha ngaphakathi endlini. Esabheka amabhokisi wathola enye incwadi eyayibhalwe uCarter. Encwadini uCarter wayexolisa unkosikazi wakhe ngephutha lenza uCarter ukuthi kuze kugcine sekushona indodana yabo. Ngesikhathi ehleke ifundo umbulali ememeza uCarter waphatheka kabuhlungu uCarter wabuyelwa yilowo mcabango. Ngesikhathi uCarter nonkosikazi wakhe behleli ngaphandle bebuka ingane yabo yomfana idlala nenja. Unkosikazi kaCarter siyathola ukuthi wayekade etshele uCarter ukuthi akakline ile ndawo asuse lamatshe amakhulu. Kodwa uCarter waphatha ukuvila ngaleso sikhathi. Kanti umfana wakhe uzothi uyagijima aqhuzuka awashaya ngekhanda ashona. Kalamatshe kwakuthiwa akawasusa uCarter. Kusukela ngalolo suku uCarter waphila edliwa unembeza. Ngoba ubuvila bakhe bamkhosta impilo indodana yakhe kwakuwukuphela kwayo. Nokuyileso senze esahambisa unkosikazi wakhe. Nokuyileyo ncwadi eyayibhala exolisa unkosikazi wakhe eyayisifunda umbulali wayemdelela ngakho lokho. Ethi akamnike leyo ngane yentombazane u-Isabel asale eqhubeka nokuyisola kwakhe ehleli yedwa. uCarter wabuka le ngane eyayiphambi kwakhe u-Isabel. Wakhuluma kancane ecabanga ethi akasoze aliphinda. Iphutha elinjengaleli alenze ekuqaleni ngeke azanikele ngengane yesibili ukuthi ibulawe. Umbulali wasukuma waqhumisa isibhamu phezulu. Lowo msindo owaziwa yiphoyisa uJerry wayesazulazula emathuneni. Ngaphakathi endlini le ndoda ewumbulali noCarter babesalindene ukuthi ubani ozogadla kuqala ngokuthi mayiqhamuka. Kanti futhi babelimele bobabili, umbulali wayedutshulwe esiswini noCarter wayedutshulwe emlenzeni. Ugesi wawukhanya endlini okusuya ngokudima ngenxa yopetrol wegenerator kaCarter usuphela. uCarter ngokubona ukuthi sekuzoba mnyama watshela u-Isabel ukuthi akaphume ngewindi abambelela ukwehlela phansi abaleke kungaze kuhle. Nokwathi lapho esephuma u-Isabel uCarter wazama ukulibazisa umbulali for ukuthi anake yena angaboni ukuthi u-Isabel uyaphuma ngewindi. Iphoyisa uJerry wayesalandela umsindo wokuqhuma kwesibhamu waze wazofika ngaphambi komuzi kaCarter. Kodwa kwathi before angene waqala emotweni wayoreport edispatch ebachazela ngaso sonke isimo asificayo. Wahamba esethi uyobheka khona emzini kaCarter. Kanti umbulali uzolunguza ngewindi alibona iphoyisa lehle emotweni. Nokwathi uJerry mesenokho emnyango umbulali wayesemlindile. Wadubula khona emnyango enhlamvu yashaya uJerry esiswini walimala. Kanti no-Isabel wayesazama ukuthola indawo yokwehla. Wayithi weseqondana nombulali wambona u-Isabel. Kwayephoqa ingane ukuthi ibaleke ibuyele kuCarter ukuze iphephe. Umbulali wathi uzama ukuyidubula ingane u-Isabel wayesengene ngaphakathi endlini. Wabona kungcono athathe uJerry olimele ongena naye egaraji ngayo imoto yamaphoyisa. Emva kokubuka yonke lento u-Isabel watshela uCarter konke okwenzekile. Ezwa lokhu uCarter naye waphuthuma esethi uyovela ngaphandle. Kanti uCarter uzoqhamukela ngakuyena umbulali emkhombe ngesibhamu waphakamisa izandla umbulali. uCarter watshela le ndoda ukuthi ayiphume ihambe emzini wakhe. Umbulali ngokubona uCarter emkhombile kodwa engamdubuli wacabanga umbulali ukuthi kungenzeka ukuthi uCarter akasenayo inhlamvu noma usesele nenhlamvu eyodwa. Umbulali wamemeza uCarter wathi pho ulindeni ungangidubuli ngidubule manje. uCarter wama ngangamdubula kunalokho wambalela eshaya i-countdown for ukuthi umbulali ahambe. Kodwa umbulali wadonsa sakhe isibhamu uCarter wabaleka wayivalela endlini. You got to be kidding me. You probably couldn't even nick me with that potty trainer from up there. Come on, what you waiting on? Fire away. Are you riding on just one shell up there, partner? Don't you worry about it. I got 6 reloads waiting on your ass. Good goddamn 6 reloads. Ooh, you practically swimming in ammunition up there. 2, 1. Shit. I ain't calling you a liar, Sar Green. Umbulali wangenisa iphoyisa uJerry ngaphakathi endlini esembophela esitulweni. Waqhubeka nokunegotiate umbulali ngesikhathi esathi udinga yena u-Isabel for exchange yabantu ababili okuwuCarter nephoyisa uJerry. Kodwa akafunanga ukuvumelana naleyo deal. Umbulali kunalokho wavela wathocharisha uJerry ngokuthatha isando emshaya iminwe one by one. Indlela esekhala kabuhlungu ngayo uJerry waphatheka kabi uCarter benengane u-Isabel. Wathi seyigxifize yonke iminwe yephoyisa ngesando umbulali watshela uCarter ukuthi usamnikeza elinye ithuba lokuthi amnikeze u-Isabel. uCarter
wathi ubeshile ukuthi ngeke azayenze leyo nto. Umbulali wavele wakhipha isibhamu wadubula uJerry wambulala. Waphusha isidumbu sephoyisa ukuze sibone uKhata. Kwahamba isikhathi kwathuleka endlini ngesikhathi kuzwakala inyawo zombulali ngathi ziyahamba ziyaphuma la endlini. Lokho kwashiya uKhata noIsabel sebethule belalele bengaqinisekile ukuthi uphezu kwayiphi iplan. uKhata ukuze athole i-attention yombulali wammemeza enza sengathi useyakuvuma ukuhlula useyasarenda ethi uzomnikeza uIsabel. uIsabel wethuka ecabanga ukuthi uKhata uzomnikela ngempela. uKhata watshela uIsabel ukuthi akangethuki yena wenzela ukuzwa ukuthi le ndoda inyamalale yashona ngaphi ngoba isethule. uKhata watshela uIsabel ukuthi akahambe ayocasha ekamereni. uKhata wathi mayehlela kwi-ground floor wethuswa ukuthi icathulo zombulali zisele ngaphandle eduze kwesidumbu. Nokwathi mayephumela ngaphandle uKhata wethuswa yilede lincikiswe ngendlu. umbulali wayekade ekhumule izicathulo zakhe wahamba ngeenyawo ukuze kungazwakali wenyukela phezulu erofini yendlu. Wathi mayesondela umbulali uIsabel wayitshela ukuthi uKhata usebuyile. umbulali esesondelela la ecashe khona uIsabel kwangena uKhata wadubula umbulali wamshaya wagenqeka ngey'tebhisi esehlela phansi kwe-ground floor kanti nangaphansi konyawo wayehlatshwa amaglasi eglobe ebiphahla upstairs. Nokwathi lapho umbulali esethi uyayilayitha indlu kaKhata wabona ukuthi uKhata uwise neselfoni yakhe wacabanga iplani entsha umbulali. Ngaleso sikhathi kwahla kwabamnyama ngaphandle. uIsabel wazizwa eseshawa nembeza ngesikhathi etshela uKhata ukuthi uyaxolisa ukuthi amfake esimeni esinje. umbulali wahlala eselinde umuntu ekade emfonele ngefoni kaKhata wabona sekukhanya amalayithi esefika lowo muntu ekade emfonelile. Nesitholayo ukuthi kwakunkosikazi kaKhata uMara. umbulali wayekade ethole iselfoni kaKhata wafonela ngayo unkosikazi kaKhata waba nendlela yokumtrick ukuthi agcine kwazile ukuthi afike la endlini kaKhata. wayesezosebenzisa yena njenge-hostage ukuze exchange yena ngo-Isabel. ukubona umbulali esebamba uMara kwamcasula kakhulu uKhata kodwa umbulali wayengenandaba. uKhata wanikeza ingane uIsabel isibhamu wathi ayinyuke ngey'tebhisi yenze sure ukuthi iyadubula mayiqhamuka lo mbulali. Ngalokhu uKhata wayeseplani ukuthi uzodidisa umbulali ukuze awusindise uMara unkosikazi wakhe. uKhata wehla ngey'tebhisi esiphakamisa izandla ethi lento ucela ukuthi bayiqede kahle etshela umbulali ukuthi akanyuka e-upstairs uzomfica uIsabel. uKhata wayengakaze akubona ubuso bombulali. Lokho kwakuchaza ukuthi umbulali akanaso isizathu esingako sokulwisana noKhata. Kodwa kunalokho umbulali wavela wayikhumula imask wadubula uKhata edolweni wamemeza uIsabel emtshela ukuthi uKhata uzofa mayengaphumi uIsabel ezela. uIsabel wayengasena choice wavela waphuma lapho ehla naye sephethe leso sibhamu. Wathi mayehlo uIsabel uKhata walungisa ummesi. Waphayiza iglobe ngoba upetrol generator usuphela. Lokho kwanikeza uMara ithuba ngoba uMara wazama ukubaleka ukuthi aphume ezandleni zombulali. uKhata wasebenzisa lelo thuba wagwaza umbulali mphindaphinde emxoxa ngommesi kodwa umbulali wakwazi ukuphinda adubula uKhata wamshaya esiswini. uMara waphumela ngaphandle esegijima etshela uIsabel ukuthi abaphume babaleke kodwa uIsabel akafunanga ukuhamba wangena ngaphakathi esephethe isibhamu kuba wayekholela ukuthi yonke lento iqale ngenxa yakhe sokufanele ayiqede yena. uMara wayengaphandle wafonela amaphoyisa 911. ngaphakathi uIsabel wama phambi kombulali wayeselimele emkhomba ngesibhamu kodwa wathi udonsa itrick uIsabel wathola ukuthi isibhamu asisena indlavu uKhata beseyisebenzise zonke. umbulali wavela waphakamisa esakhe isibhamu wakhomba uIsabel kodwa wathi esebuka uIsabel wavele wacabanga nengane yakhe engango-Isabel wasehlisa isibhamu. umbulali wayekela uIsabel ukuthi akahambe. Nombulali wayesophe kakhulu wavele waphelelwa amandla washona khona lapho. Ebona lokhu uIsabel wathi uthinta uKhata wayengasanyakazi esefuna ukukhalela ukushona kukaKhata. uKhata wanyakazela ukukhombisa uIsabel ukuthi angakhali usaphila. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Sterilizer TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterilizer TV.